Leli cala lihehe abantu abaningi ikakhulukazi abangabalandeli be-ANC bachithe usuku lonke becula behasha iziqubulo ngaphandle kwenkantolo. Emva kokulinda amahora ukuthi umsolwa avele enkantolo, amaphoyisa abe esevala thaqa amasango nokushiyeke amalungu e-ANC ethukuthele. Leli cala alibange lisahlala enkantolo ngenxa yemininingwane ebingaphelele. Idocket lethu abaka-enrolla la ecourt. Umshoshishi ucele ukuthi sihambe sothola ubufakazi obunele ukuze bakhona ukuthi azo-appear ecourt. Kodwa ke kongeka akalahleki njengoba besesiwenzile umsebenzi zawuhamba futhi sothola ubunye ubufakazi sibuhlanganise idocket libuye ecourt. Lokhu kushiye ummeli wabasolwa ethukuthele. Masibuza ukuthi okay, the case number, all we know is that it is a murder case, it is a murder charge, but we are not given the case number. Abasniki case number kuthiwa i-case number abakwazi ukuyidedelana noma ubani. We can't even get asikhona ukuthola igama lomseshi ukuthi uubani. Amaphoyisa asazosithatha isinqumo sokuthi ingabe kumele yini emkhulule umsolwa. Abanye abasolwa ababili basagcinwe esitokisini ukuze bephenywe. Owabe eyimeyo masipala ukhungethwe izinkinga uVusi Motha kanye nasolwa nabo uWellington Sangweni bavela enkantolo ngamacala okutholakala nezibhamu ezingekho emthethweni.